ngiqale namuhla inkantolo ithe umnumzana uBaloyi afunde imithetho ehambiselana nokugonyuluka la ukuthi uye wafunda ke ukuthi ukugonyuluka kwamele kwenzakale ngendlela eyiphi ukuze kwamukelwe la enkantolo. Ushilo ukuthi kwamele umuntu kube uyena ofisayo ukutshela amaphoyisa lokho noma labantu labagonyuluka kubo, futhi kwamele lo muntu loyo agonyuluke kumuntu ozimele ongahlangani nokuphenywa kwecala obizwa phecelezi i-justice of the peace noma umantshi. Lo mantshi naye angahlangani necala la ukuthi kwamele lo muntu loyo anikwe wonke amalungelo wakhe bese ke yena angakwazi ukuthi agonyuluke ngemva kokuthi sekacebiswe ngawo wonke amalungelo wakhe. Ufundile namanje usanda kufunda omunye umthetho oshoyo ukuthi ukugonyuluka okwenzwe yimina akusebenzi nanokho ngingasho ngithi uThembi wayekade ekhona umzekelo. Ukugonyuluka kwami ngeke kusebenze kuchaphazeleke komunye umuntu wesibili, njengoba ukuthi inkantolo manje njengoba ngisazonifundela ukuthi ukugonyuluka okwenzwe usibiya akusetshenziswa ukuchaphazeleka kuntanzi. Ukugonyuluka kwantanzi uma engabe ekhulume izinto ngosibiya ngeke lokho kusetshenziswe kuye usibiya. Manje ke inkantolo ke ifundile nayo imithetho eyikuthi imbalwa eyifundile. Ngizoqaphuna nje kancane kancane kuthiwa laphayana ukugonyuluka kwamele kubonise umuntu ukuthi lo muntu loyo wayekade naye etsheliwe amalungelo wakhe. Lokho kugonyuluka lokho kwamele kuboniswe ukuya ngomthetho ukuthi kona kuyavunyeleka, futhi inkantolo kwamele izenakalise yona ukuthi lo muntu wayekade engaphoqwanga ngalesikhathi egonyuluka, futhi lo muntu loyo wayekade ekhululekile ngalesikhathi egonyuluka. Istatement leso siyenziwe umuntu angaphoqwanga futhi lo muntu loyo angashawanga ngalendlela eyikuthi umthetho usho ngayo. Futhi ke kuyabonakala ukuthi ebufakazini ebuzile kuthiwa umnumzana uSibiya nomnumzana Intanzi bona bathe abazi lutho into ebekade ibhalwe laphayana, bona bashayiwe baphoqwa ukuthi basayine la ukuthi uKennel Mbotho uma efika kumsolo wokuqala umnumzana uSibiya ufike nje wathi kuye, ndoda sayina la noma labantu laba bazoqhubeka bakushaye, ngoba ukuya ngomnumzana uSibiya uthi uKennel Mbotho ungene elibele eshawa la ukuthi wamisa ke ukuthi animiyeke bese ukhuluma naye ukuthi sayina ndoda noma labantu bazoqhubeka bakushaye. Uthi umnumzana uSibiya yena akazi lutho ukuthi kade kubhalweni, akafundelwanga, akafundanga naye, akashongo lutho izinto ezibhalwe laphayana. Manje ke umnumzana uNtanzi naye ushilo ukuthi ke naye laphayana akashongo lutho. Into ayenzile uma efika laphayana kumantshi ufike wahlala phansi watshela uTolika ukuthi sisi ngicela utshele umama lo womuntu omhlophe ukuthi mina senginesikhathi ngingagezi futhi ngingathanda ukuthi ngikhulume nomndeni wami, ngikhulume nezingane zami, ngibatshele nokuthi ngikuphi, njengoba ukuthi mina abazi ukuthi ngiboshiwe. Manje ke umantshi yena wayekade elibele eqhubeka kwi-computer yakhe elibele ephuma, futhi umhola naye bekalibele ezokhuluma nomantshi loyo ukuya ngomnumzana uNtanzi. Ngemva kwalokho uye watshelwa ukuthi asayine into eyena angazange ayitshele umuntu, akazange ayitshele umantshi. Nalo yaToliki uthe ukhulume naye nje ngalokho, mayiqeda yena umnumzana uNtanzi wabheka phansi akazange akhulume lutho. Bese ke futhi umnumzana uNtanzi ushilo ukuthi nakumnumzana uRaphadu yena akazange asho lutho, yena watshelwa nje ukuthi asayine ngemva kokuthi sekashayiwe. Manje inkantolo isahlulelo eyisithathayo akusisona isinqumo, isahlulelo, akusiyona i-judgment phecelezi i-ruling. Manje ke isahlulelo senkantolo sithi sona ngemva kokuthi sibone silalele ubufakazi bonke bawonke umuntu, abofakazi abazile enkantolo ababizwe umshushisi, futhi nabasolwa nabo uma beza bezophana ngobufakazi babo, nofakazi obekade ezile ebizwe abasolwa. Inkantolo ngemva kokuthi ilalele wonke lobo bufakazi yona ithathe nasi isahlulelo. Into yokuqala ukuthi umsolwa wokuqala umnumzana uSibiya yena ugonyuluke ngendlela ebekade isemthethweni, wayekade engaphoqwanga futhi
akabonisanga nokuthi wayekade eshayiwe njengoba esho. Manje inkantolo ithi ukugonyuluka kwakhe iyakwamukela. Isahlulelo sesibini kumnumzana uNtanzi ithi nakhona kuyabonakalisa ukuthi ugonyuluke yena ebekade engaphoqwanga, yena wayekade efuna ukugonyuluka phambi kwamantshi uKronye, futhi wayekade enotoliki. Futhi nakumnumzana uKennel Raphadu, umnumzana uNtanzi uye wagonyuluka nakhona ebekade ezimisele, engaphoqwanga, engashawanga, engazange futhi athuselwe ukuthi agonyuluke. Manje inkantolo iyakwamukela lokho kugonyuluka kwakhe umnumzana uNtanzi kokubini, okukamantshi uKronye futhi nalokho kugonyuluka kuKennel Raphadu. Nokuyokhomba obekade umnumzana Sibiya ehamba nomnumzana noKennel Hadebe, nakho kuthiwa kuyavunywa ukuthi lokho bukhomba kusetshenziswe kubonakaliswe ukuthi kwakade kusemthethweni. Umnumzana uSibiya yena akaphoqwanga futhi akazange athuselwe ukuthi aye lapho ayokhomba. Ningakhohlwa umshushisi ufundile ukuthi ukugonyuluka nokuyokhomba uma igama lomuntu omunye ebekade kukhulunywe ngaye, ngeke lokho kusetshenziswe ngakuye lo muntu loyo. Nizwile bafethu? Niyazwisisa? I have asked the accused, my lord, if they understand, Yes. and they nodding their head to show that they do understand, and I have interpreted Sorry. the ruling of the court. Did I say the pointing out was done by accused number 2 also? Number one. Number 1. Yes, my lord. Okay, fine. Yes, Mr. Moloi. As a quick